Cha Maganga mfowethu, awuyishayele futhi ingoma yakho le ethi hey yini lenifunayo kaZulu. Unini ngiyifuna mfethu ukuthi iculwa ubani? Cha, iculwa uwe mfowethu, uyishayele mfethu ingoma yakho. Noma kona ungashayekile kahle, awushayiwe wena. Yabo, kuzosameke sihlangane, awushayekile kahle. Ukuthatha futhi uthatha umongameli wethu singamabhinca, umphuthe inside the song, ebheda isilungu laphana, in front of the studio, ebheda isilungu umongameli kuzwa wonke umuntu obese studio. Yaphuma yasabalala ingoma, yagcwala umhlaba wonke, bayidownload abantu. Umongameli wethu ubheda isilungu ngapha, myeke ukukhula wena, kodwa ubheda isilungu umongameli wethu ngapha, ubusy in front of, phambi kwabantu nje. Umongameli wethu uyinhlekisa manje ngenxa yakho Maganga. Yabona uMaganga wethu, noma ngihlangana nawe kushaya ngempama mina, ukhohlwe nanokuthi wakhipha ingoma. Kushaya ngesibili impama, ukukhala omama bobila bathi, "Hawu, bakithi, akhipha ingoma emnandi kangaka." Mina bakithi abahambe beyidownloada lapha ku-YouTube, ebeyilalela ku-YouTube, imnandi le ngoma. Shaya mina Maganga.